Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ukhozi FM Song of the Year. Sibala amahora. Sibala imzuzu. Wait guys. Yay! Yay! Bengithi mina abanye nibasize ngo-5 litre abamanzi. Nibasize ngo-5 litre abamanzi. Mase-ke into enifanele ukuthi niyenze, nibhiyoze sengathi ikhona into esenithenjiswe yona ngalo mbhiyozo okufanele ukuthi ubhiyozwe. Ngoba sekusondele guys. Wemalo, sekusondele. Hayi mina ngithembe nina. Ngithembe nina ngoba saxoxa. Ngathi mina masixoxa nani akufanele kodwa ukuthi-ke uze ugqebhule i-bank balance. Kulabo ohlangana nabo, shumayela lento. La kunefoni khona, buza ukuthi kune-airtime yamalini la. Uma i-airtime ikhona sokwenze njani? Wena kuthi ingoma C. Ingoma C iyabe iyaku-35615. Ukuze manje mase kuthiwa nenze kanjani, uvele uthi wena mina ngakwazi ukucela abantu abangaka, ngakwazi ukukhuluma nabangani bami, mina nomndeni wami sonke savota, singakhulumela abanye. Oyabo, uvele ube nobufakazi bento eyenziwe uwena, njengoba nami nginobufakazi yento eyenziwe yini. Ucela nina, ngiphinde ngicele nalapha ebengibabona ngamehlo, ngibatshela ukuthi njalo nabe ngiqoqa nabo ku-social media neyami ifoni. Ngoba manje lento eyenza kube khona iningi eliquestiona into eyenzekile yilobu bufakazi obusuke bushoda. Ngathi-ke le yethu ingxoxo or inkulumo iqondile. Angisho ukuthi gijima ukuthatha imali yakho ukuyigcinile, kodwa ngithi labo uzobabona ngoba ohlangana naye, osondelane naye, otohoza nabo, ifoni ikhona. Lo naye ethani, ngicela ukuthi awunayo into. Umtshele futhi ukuthi umdlalo omnandi lo. Mase uthini ingoma C. Kuphi? Ku-35615. Ukuze manje masuthi 31 December ebusuku ngo-12 wena uzobuma nevuvuzela yakho. Ngesikhathi kubalwa kuthiwe 10 uyobe wena usu-ready. Ngoba senzani lana? Thina sizogcwalisa ibonus. Sekusentshenziwe. We guys, i-flu engibambile izwi lami lizwe ningaphakathi ibonus. Ibonus yani ukuthi ingoma ehlukanise unyaka yile ngoma ade ihambe iperforma zonke indawo. Yile ngoma le esazi ukuthi bakhona abayithandayo kodwa benza ngathi abayithandi. Hey! Ziyakhala. Manje-ke nisize-ke abanye niqaphe nesimo salabo abazoquleka. Ningisize nalapho ngoba ngeke sikwazi ukuthi kuzoba kubi base sibhiyoze kakhulu mase kuba ngathi yithi esenza ukuthi abaquleke. Kanti inkinga yibo. Ngoba okunye fanele wazi ukuthi khona into ezokwenzeka uthanda ungathandi. Ukuthi uzazi ukuthi kwenye indawo awunawo final say ngomunye umuntu. Hawe guys. Hawu. Ngabe izwi lami lizovuma yini ukukhuphuka indlela ekufanele ukuthi likhuphuke ngayo kusasa. Kodwa guys siyabonga isupport,
sibonge iqiniso enilenzile, sithembe ukuthi konke kuzohamba kahle, niyiphathe kahle. Thank you so much for your love and support. Bye.